bathandi bomculo uMaqatha obingelelayo. Nginethulela i-EP yami esihloko sithi Ithuba Lami. Izotholakala digital stores kusuka nge-24 zika November. Ngicela ni-support, ngicela niyithokozele. Ikabalisa abantu imali bethembana bengabangani bethandana futhi bejike bulalane bodwa. Ikabalisa abantu imali bethembana bengabangani bethandana futhi bejike. Ngiphinde ngibonga kakhulu kuMtekhala indima ayidlalile ibe nkulu kakhulu empilweni yami, ilekelele kakhulu ekutheni kuphakame igama likaMaqatha. Ngabe anginalo iqiniso mangingathiwa angikudlulisi ukubonga kuyena ngalokho. Mase ngidlulisa ukubonga kakhulu kubathandi bomculo, kakhulukazi kulabo abakholelwa kulo mculo engiwenzayo. Ngithi niqhubeke njalo bafowethu nisupporta, silutho ngaphandle kwenu. Ngiphinde ngidlulisa ukubonga kubo bonke abafowethu esisebenza nabo nalo msebenzi wethu kuze kufike la sikhona. Sonda bezibute lapho